Yesu. Hallelujah. Ayibazalana ngisiyana MC ngicabanga ukuthi silala phasi mase kuzu MC. Bengisabingelela nje bazalwane. Hallelujah. Ngibingelela abangcwele egameni lika Jesu. Awubathandekayo. Ngithi ngibingelela abangcwele egameni lika Jesu. Oh hallelujah. Awushaya izandla ushayele wena ukuthi ukhona namhlanje. Hallelujah. Bese ke ushaya izandla ushayela umoya ongcwele phakathi kwethu. Akashayela umoya ongcwele phakathi kwethu izandla. Oh hallelujah. Siyaqhubeka bazalwane siyenkonzweni yamakhorasi. Hallelujah. Lapho khona sogida sonke bazalwane. Ngiyabona bangcwele ukuthi kuyashisa. Kuyashisa. MC uzasazi wena isikhathi sakho MC. Hallelujah. Na ubheka iwash lakho thina siyaqhubeka manje. Ungalindi ukubizwa ubheka iwash lakho ukuthi sekuyisikhathi sakho MC. Ngiyacabanga MC uyazazi ke. Hallelujah. Hallelujah. Lord, you are worthy. Worthy to be praised. Asihlabelele nje sonke bazalwane. Angisho size enkonzweni sonke. Masingaculi sodwa. Ake ngithi Lord, you are worthy. Ngathi bangcono, you are worthy. Uyikhiphe nje voice yakho umemeze ngathi wedwa. Lord, you are worthy. You are worthy. Lord, you are worthy. Hi mo. Lord, you are worthy. You are worthy to be praised. Lord, you are worthy. You are worthy to be praised. Lord, you are worthy.
siqhubeke futhi. Oh hallelujah. Sanibonani bazalwane egameni lika Jesu. Ngiyanibingelela eksene egameni lika Jesu. Oh sanibonani bafana. Hallelujah. Awu saze sashisa eksene, hayi siyashisa amajayezi. Bayashisa labazalwane. Hallelujah. Ngiyabingelela ubaba nomama egameni lika Jesu. Ngibingelela obaba. Ngibingelele gogogo, gokuzola sanibonani, gokumakwakwa. Sibusisekile ukuba nani. Amen. Ngibingelele omama bonke, ngibingelele abantu abasha, ngibingelele no Sunday school. Hallelujah. Sanibonani bazali, singashaya izandla ezinkulu egameni lika Jesu. Eksene ebukhoneni benkosi. Oh sanibonani bafana. God is good. All the time. Oh yeah, he's the most exciting. Let us rejoice in the presence of the Lord. Ngoba ulenzile losuku namhlanje ukuthi ningafani nezinye izinsuku kodwa size sizojabula ekhoneni bakho uDavide wajabula bethi masiye endlini kaJehova. Awusanibonani bazalwane ekhoneni benkosi. Sanibonani. Ngibingelela nje egameni lika Jesu. Ngimambukaza ngiyakholwa ngisindisiwe. Hallelujah. Awutshela umakhonza kuyashisa kule ndawo. Hayi babasiwe labazalwane. Hayi ayadumisa labakholwa. Hallelujah. Siyabonga bazalwane ukusiasharisha into his presence. Hallelujah. Kumnandi bazalwane indumisa kaNkulunkulu. Iphunge elimnandi endlini yakhe. Hallelujah. Kumnandi endlini kenkosi. Hallelujah. Esikhathini samanje sizodumisa thina sonke emva kwaloko sithandaze sinikeza nalabo abekade bengakafiki ebazalwane makuthandazwa sithandaze. Amen bazalwane. Singasukuma thina sonke sodumisa kafushane emva kwaloko siyathandaza. Hallelujah. Lingweni igama lakho alikwelinye elinjengalo. Sithi lingweni